أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Ake ngibingelele-ke isizwe sikaMageba, nina bezulu eliphezulu, nina bendlondle nophapha ekhanda eyaphuza umlaza ngameva, okandabezitha, okasontshikase, okampangazitha, okamavungama, uthi kini nonke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nonke, nomusa ka Allah umvelinqangi, umdali weinto zonke, nezibusiso zakhe zibe phezu kwenu. Ngibuyileke njengoba bengithembisile ukuthi ngizobuya ke sizozama ukuthi sixazulule, sikhanyisele abantu bakithi mayelana nedlozi nabantu abangasekho. Ngicela ukuchaza ke lokho ukuthi konke engikukhulumayo akuphumi kimi. Namanje ngiphethe lona iBhayibheli ngoba 90% eSouth Africa iyakholelwa eBhayibhelini, noma okuningi okuseBhayibhelini bengakwenzi, bengakuthandi, bengakulandeli, kodwa ngizokhowutha kulo. Kuzobe sekuya ngawe-ke wena ukuthi lento engikutshele yona ngivule eBhayibhelini lakho uyayithola uthini ngayo, kodwa mina okwami ukuthi ngikutshele. Ngisaphinda futhi, uma ngithi kuwe sigeqa amagula, ngisho ukuthi ngizokutshela yonke into okufanele ukuthi uyazi. Ingcabha-ke izobe isisala nawe, kuyobe sekukuwe ukuthi lento engikutshele yona uyaqhubeka yini nayo, uyakholelwa yini kuyo, uyayipractice yini, noma uyalalela nje kuphela, uyadlulisa, uyaqhubeka nokwenza lokhu wena okubona ukuthi ku-right for wena. Khumbula, unelungelo lokwenza noma yini oyithandayo ngempilo yakho, ngoba ekugcineni ethuneni lakho uzobe uwedwa. Kodwa mina njengomfowenu, njengomntanakho, njengomzukulu wakho, nginalo ilungelo lokuthi ngutshele engikwaziyo, nawe futhi unalo ilungelo lokuthi ungitshele okwaziyo. Yingakho njalo ngiyaye ngenze njani, ngishiye inamba zami ukuthi mangabe kukhona umuntu ofuna ukungithinta angitshele naye akwaziyo. Unelungelo naye, ngoba nami ilungelo lami lokuthi ngazi engingakwazi, njengoba nawe kuyilungelo lakho ukuthi wazi ongakwazi. Udumo ke lonke ke lumfaneleke umvelinqangi uAllah, okunguyena umondli wemihlaba yonke, okunguyena onomusa onesihawu. Njengoba ngihleli la akusuka ukuthanda kwami, kodwa kuyintando yakhe, namandla akhe, nomusa wakhe kimi, nomusa wakhe kini njengezwekazi elibanzi laseMzansi Afrika. Ngicela ukunitshela-ke ingane zakwethu, bazali bami, bafowethu nonke, ukuthi lento engiyenzayo it's motivated by love. Ngiyenza ngoba ngiyanithanda bantu bakithi. Ngiyenza ngoba sengibonile ukuthi abantu bakithi abaningi bayadukiswa noma badukisiwe bengaboni.
Ingakho ngithi manje ngigeqa amagula ngiwaveza wonke amaqiniso njengoba enjalo. Kuyobe sekuphuma kuweke umuntu wakithi ukuthi lento engikutshele yona wena uyibona kanjani. Baprofeti bathunywe emhlabeni ukuthi bazosibonisa amaqiniso, badlula emhlabeni ngokulandelana kwabo baze baphelela bonke. Akasekho umprofeti weqiniso ophilayo esikhathini samanje. Uma uvula incwadi kaMathewu 24, uJesu uyachaza lokho ukuthi ngezikhathi zokugcina kuzoqhamuka abaprofeti bamanga. Sisazofika-ke kubaprofeti bamanga ukuthi umprofeti wamanga uzombona ngani, izimpawu zakhe uzombona ngokwenzani. Sisazofika lapho. Kodwa kwanamhlanje sikhuluma ngendaba yedlozi nabantu abangasekho ababizwa ngamathongo. Sizohlukanisa phakathi kwalezo zinto ezimbili ke manje. So umuntu nomuntu uzobe azi ukuthi manje yini ke idlozi, yini ithongo noma umuntu ongasekho osewadlula emhlabeni. Ngizoqala ke ngencwadi kaDuteronomy 18. Deuteronomy 18, and then sizoyiqala lapha yana kuverse 9. Angithi sifuna ukuzwa kahle ingqikithi yayo ukuthi njengoba sizokhuluma ngale kuSamuel, ngale kuDuteronomy 18 kukhulunywa ngani. Okunye futhi engicela ukukucacisa ingane zakwethu ukuthi yonke into esikhuluma ngayo la eBhayibhelini kwakungakhulunywa nathi thina bantu base South Africa, kodwa ngoba iBhayibheli selifikile nakithi baliletha ngendlela abaliletha ngayo laba abaliletha, nathi sizozithatha sizibhekise kithi. Kodwa nje iqiniso lihle kwakungakhulunywa nathi la. Ingakho ke ngithi ke ngifuna ukuthi ngikucacise lokuthi sazi ukuthi yonke into la eBhayibhelini kwakungakhulunywa nathi. Kwakukhulunywa nabo bantu labo, kwakukhulunywa nabo ngaleso sikhathi leso. Ukuthi futhi nemibhalo ikhona ewofakazi njengaleyo le kaDuteronomy esizoyifunda khona manje. Ibonisa ngokusobala ukuthi la kwakungakhulunywa nathi kodwa kwakukhulunywa nabantwana bakwaIsrayeli. Ngithe uDuteronomy 18 sizoqala kuverse 9. Deuteronomy 18 verse 9. Ningixoleleke nginomkhuhlanyana kuloko nje. Aningibona lo ngidonsa amakhala ngivimbene manje. Kodwa ke ngeke umsebenzi ume ngendaba yokuthi amakhala agcinene. Asiqhubekeni ke ngane zawethu. uDeuteronomy 18 siqale kuverse 9. Isihloko sakhona phezulu ithi ukubhula kwabezizwe nabaprofeti bamanga. Ngithi yezi yakutshela abezizwe bayabhula bese kuba khona nabaprofeti bamanga. Ikhuluma ngalokho. Kodwa abantu abayalwa la, abantwana bakwaIsrayeli, uma ngabe sebephuma eGibhithe beya ezweni laseKhanani, bayayalwa ke umdala. Basuka phi? Basuka eGibhithe eAfrika, kuleli lizwekazi lakithi laseAfrika basuka khona. Kodwa umdala uthini kubo? Lalelanike. 9. Nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, awuyikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Ngayo amagama yonke lento esizokhuluma ngayo la iyini? Isinengiso. Yonke lento esizokhuluma ngayo la isinengiso. Isinengiso ke phecelezi into engathandeki noma into engafuneki, into uNkulunkulu angayithandi, engathandeki ngisho nasebantwini. Noma sekukhona ke ezinye zazo abantu abayithandayo abazenzayo,
kodwa azithandeki, ziyisinengiso. Mawuse uthi nje kumuntu senginengiwe uwe kusho ukuthi angisakufuni ukukubona la eduze kwami ngoba suyisinengiso empilweni yami. Yabona? Nabantu abathandanayo noma emndenini mangabe usutholile ukuthi ngempela kunomuntu okuhlukumezayo noma umuntu wenza into eziphuma endleleni ongayithandi, ugcina usumtshela ukuthi you know what, asivele siyeke lento ngoba manje usuyisinengiso empilweni yami. Ngicela ukuthi mina mangabe kunomcimbi, mangabe wazi ukuthi mina ngizoba khona wena ungezi, or mangabe ngazi nami ukuthi uzoba khona noma ngithola ukhona ngizophuma ngihambe. Ngani? Ngoba usuyisinengiso empilweni yami. Isinengiso into enjalo, into enyanyekayo, into engathandeki. Asikhulumeke sizwe ukuthi uNkulunkulu njengoba ekhuluma nabantwana bakwaIsrayeli ethi kuneyinengiso, izinto angayithandi, angayifuni. Yizini lezi uNkulunkulu akhuluma ngazo? 10 Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe emlilweni noma indodakazi yakhe emlilweni. Ukuthwala ke lokho ingane zakwethu. Manje bathi basiqinisa. Kwakwenzeka nathi emakhaya sikhula singazi ukuthi sasithi nathi bathi beyasiqinisa, kodwa sekutholile ukuthi leyo nto leyo ihambelana nokuthwala. Dabulisa indodana yakhe emlilweni noma indodakazi yakhe emlilweni, uyeqisa umlilo. Weqelana umlilo for what? Kusho khona i-ritual noma umkhuba owenzekalayo ukuze kwenziwe lokho. Uthi umdali leyo nto leyo isinengiso phambi kwamehlakhe. Elandelayo, noma umbhuli. Umbhuli umuntu onjani? Umuntu obhulayo. Singayibeka sithi phecelezi inyanga noma isangoma. Babhula labo bantu labo. uNkulunkulu uthi leyo nto leyo ini isinengiso phambi kwamehlakhe. Noma ohlola imihlola, nalabo bathi bayahlola. Khona umuntu obhulayo bese kuba khona lo othi uyahlola, othi ngizokuhlolela. Bayahluka ke. Khona abanye uzokutshela ukuthi uzokuhlolela ngabalozi, omunye uzokutshela ukuthi uzokubhulela ngamathambo, omunye uzokutshela ukuthi uzokutshela nje yena personally, uzokuhlolela yena personally ngezithunywa zakhe. Uthi uNkulunkulu yonke leyo nto leyo isinengiso phambi kwamehlakhe. Noma owenza imilingo, magician, umuntu owenza imilingo, olutha abantu, ebhayizisa abantu, edoma abantu, enze ngathi wenza into kanti uyazi ukuthi yena abantu badoma kanjani, babhayizisa kanjani. Umuntu owenza imilingo, uNkulunkulu uthi loyo muntu loyo uyisinengiso phambi kwamehlakhe. Khumbula ukuthi ke eGibhithe ke babedume ngaloko vele. Ingakho noFaro uMoses mayelahla induku yakhe phansi phenduka inyokotha, umlingo lokho. Nabo nama abantu abelumbi abakwenza abazi ukwenza umlingo. Uyabalana okubonisa ukuthi iEgyptian till today ama-Egyptians namanje they are top magicians. Egypt ayikho country enabantu abakwazi ukwenza umlingo njenge-Egypt kuze kube namhlanje. So uNkulunkulu uthini? Uthi angiyifuni leyo nto leyo. Right. Noma umlumbi, abantu abalumba abanye abantu. Ukulumba ke ukuthakatha, ngizoyibeka nje kanjalo. Ukulumba ukuthakatha. uNkulunkulu uthini? Angiyifuni leyo nto leyo. Although nobuthakathi bukhona, kodwa uNkulunkulu uyahlukanisa uthi nalo olumbayo, umlumbi naye angiyifuni leyo nto leyo yokulumba. Right. Noma owenza iziphonzo. Nkosi yami. Khona nje ingane zabantu ezigcwele izibhedlela, ezigcwele amajele ngezinto ezingayenzanga, ezingazi nokuthi yenzeke kanjani. Khona abanye owayigcina egqoka iveli yomshado, noma indoda yagcina igqoka isudu yomshado, ngelanga lomshado wathethi uyaphuma nje endlini waphaphama kwenye indawo, mhlambe semzini wenyanga noma esesibhedlela, sekuphela iminyaka noma izinyanga ehleli leso sibhedlela ngoba bamphonza. Wathi ezophuma nje oyedwa wayebhizi nekorikoti noma nethini ekamelweni lakhe, egwaza ngomkhonto noma egwaza ngeokapi, efaka inaliti, ebiza igama laleyo muntu wabantu okuwuye oshadelwayo noma oshadayo. Yonke leyo nto leyo yokuphonza uNkulunkulu uthi angiyifuni. Ukuphonza yiko futhi ukuthakatha. Banye bafasa amafindo,
busy lapha ekamereni lakhe uvalile, ufasa amafindo, iy'ntambo ey'bovu ezihlaza uyifasa amafindo, mayiqeda uyagwaza ngemmese ubeka amagameni la phakathi, wenza yonke lento lephuma endleleni. Ukuphonza lokho, noma uwenza ukuthi umuntu akuthande ngenkani engakufuni. Ukuphonza yonke leyo nto leyo. Abanye uzubaboneke especially kulama Nigerian movies, hayi impela uzayiphatha into yakho umbone eseyikhuluma nayo usibanibani lapho khona kwenzeka ukuthi nokuthi umboneke ngempela ke naye siphakamiselaka phezulu ke esephonsa esethumela ke into yakhe, uboneke iphuma ke leyo nto yakhe ke ihambiye lapho ke bakubonise noma ifika isimshaya umuntu wakhona Nkosi yami. Enye uthi mhlawumbe imshala esifubeni, enye mhlawumbe imshaya ekhanda mangabe efuna ukumhlanyisa, enye mhlawumbe ishamehlo abe blind. Kuningi nje indlela zokuphonsa. Omunye nje ubiza igama lakhe, intombazana ayimthandi kudala ishela usefuna ukuthi imqome ngenkani ihlukane nesoka layo elithandayo. Omunye uhlukanisa mhlawumbe umjida nomuntu wakhe ngoba uthanda lo mjida, ubiza igama lakhe. Yonke leyo nto leyo uNkulunkulu uthi angiyifuni, ngoba ekugcineni imphumela yakhona ayimihle. Siqhubeke. Noma obhula emadlozini. Siqale ngombhuli okuyinyanga nesangoma. Sesikhuluma ngalosuka kwakheke manje ahamba yobhula. Naye lo muntu lo uNkulunkulu uthi angimfuni. Lo sukayo manje ekhaya ahamba yobhula, angimfuni, uyisinengiso lo muntu loyo. Noma obhula emadlozini noma umthakathi. Nangoku uNkulunkulu esekhuluma ngomthakathi. Yizo inengiso lezo ezenziwa abantu bezizwe. Okubalwa nakuzo kithi ngoba yithi abantu bezizwe, nakithi siyabalwa la. Kodwa la uNkulunkulu utshela abantwana bakwaIsrayeli bephuma eGibhithe beya eKhanani ukuthi manifika kulezo ndaweni yakuzo anikufunda inengiso ezenziwa yilabo bantu labo. Noma umlozi kazana, nalaba abasebenzisa abalozi ke uzwe ukukhala amakhwela la entingweni, lapha phezulu entingweni ungazi ukuthi kwenzakalani. uNkulunkulu uthi yonke leyo nto leyo yabalozi angiyifuni. Yonke leyo nto leyo ihlangene yonke, ngibhanqa ngabhande linye konke lokho kuukuthakatha ekugcineni. Yonke leyo nto uNkulunkulu akayifuni. 12 Ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. Ngoba lezi zinto lezi ziyinengiso, yingakho uJehova engasivumeli ukuthi sizenze lezi zinto. Sesiyazazi ke izinto ezisinengiso ke phambi kaNkulunkulu. Wena ke uhleli lapho wenza lokho kwenza, uyazazi wena ukuthi uphila nhloboni. Kodwa mina ngikutshela ingqikithi neqiniso lodwa ukuthi nazi izinto uNkulunkulu umvelinqangi umdala weinsuku athi akazifuni. Ake siyeke encwadini ke kaSamuel. uSamuel wokuqala isahluko u28. Sizoqala kuverse 3. Samuel wokuqala isahluko u28 sizoqala kuverse 3. uSamueli wayesefile. Ngiyaphinda futhi, uSamueli wayesefile, kusho ukuthi akasekho emhlabeni. Wonke uIsrayeli wamkhalela, kusho ukuthi bamzilela, wambeka eRama umuzi wakhe. Wambela eRama umuzi wakhe. uSawule wayexoshile ezweni abanamadlozi. Uyilalele kahle, abanamadlozi, hayi abanabantu abangasekho. uSawule wayexoshile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. Uxoshe abanamadlozi kanye nabathakathi. Ubaxoshile uSawule. uSamueli usefile, uSawule ezweni njengenkosi usebaxoshile abanamadlozi. Ngiphinde futhi,
abanamadlozi, hayi abanabantu abangasekho, abanamadlozi kanye nabathakathi. 4. Amafilisti abuthana afika amisa eShunemi. uSawule wabutha wonke uIsrayeli wamisa eGilbowa. 5. Lapho uSawule ebona impi yamaFilisti wesaba, inhliziyo yakhe yathuthumela kakhulu. 6. uSawule wabuza kuJehova, uJehova akamphendulanga nangamaphupho nange-Urimi nangabaprofeti. uSawule ufuna isolution manje, nayi impi yamaFilisti. Uyawasaba, uyathuthumela, uyabuza kuJehova, Nkosi makunje ngenze njani? uJehova akamphenduli ngamaphupho, akamphenduli nangabaprofeti. 7. Wayesethi uSawule kuzo izinceku zakhe, ngifuneleni owesifazane onedlozi. Namuzi uyaspecify, akafuni noma ubani, akafuni owesilisa, ufuna owesifazane. Yingakho ubona izangoma eziningi abantu besifazane udlula abantu besilisa, ngoba abantu besifazane bayayithanda izinto eziphuma endleleni. Mase sikhuluma nje iqiniso, abantu besimame bayayithanda izinto eziphuma endleleni ezithi mangabe seyibaxakile bese beyayisola. Abantu besifazane emhlabeni yibo abaningi kakhulu ukudlula abantu besilisa. Kodwa nje isikhathini esiningi emhlabeni kumosheke kunje, abantu besifazane abaningi banesandla njengoba emhlabeni kunje. Uma ungahambela zonke indawo zamagigi la abantu besilisa bedubulana khona, la begwazana khona, uzothola ukuthi isuka ngomuntu wesifazane. Uyafika nomuntu wakho nizophuza la nizophuza khona, umuntu wesifazane uyaphuma uyangaphandle ukushiya la ngaphandle endlini, umjidi uyamlandela, ufika uyamshela, umgabisela ngemali, azi kahle ukuthi uhamba nawe uyaqoma. Khona lapho ehamba nawe. Mawusuphuma wena usumbambile lo muntu, sekubulalana nina ningabantu besilisa. Hayi yena usemsulwa. Baphelile abantu besimame. Mawufika lapha edrobheni, abantu besimame badayisa umzimba. Abantu besimame, hloniphi iphelile, isimilo asekho. So manje uSawule ngoba uyazi ukuthi abantu besimame yibo abathanda ukwenza lento lezi eziphuma endleleni, njengoba nje babhubhisile abantu abanamadlozi nabathakathi, kodwa uyazi ukuthi abaphelile abathakathi nabantu abanamadlozi bakho. Uthi ngifuneleni owesifazane onedlozi, owesifazane onedlozi, ukuba ngiye kuye ngibuze kuye. uSawule ufuna ini manje? Isolution kulo mama lo noma kulo sisi onedlozi, ukuze athole kuye manje isixazululo senkinga abhekene nayo, ukuthi impi angayiwina kanjani. Izinceku zakhe zathi kuye, bheka kukhona owesifazane onedlozi eEnidori. Hayi ukhona thina esimaziyo owesifazane onedlozi, ngisaphinda futhi, hayi onabantu bakubo abangasekho, kodwa nani? Onedlozi. 8. uSawule waziguqula wembatha ezinye izingubo, wahamba yena nabantu ababili benaye. uSawule uthemezwa lokho wadisguise ngesilungu, wayishintsha, akangagqoki impahla zasebukhosini ezokuthi abonakala ukuthi uyinkosi uSawule. Wagqoka nje ezinye impahla. From there wathatha ke ama-bodyguards akhe azomgada amabili noma izinceku zakhe ezimbili ezizohamba naye. Bafika kowesifazane ebusuku. Bafika ebusuku, azange bafike emini. Abantu abaningi abagangayo, izinto eziningi zobumnyama zenzeka ebusuku. So wafika kulowo wesifazane ebusuku, wathi ake ungibhulele ngedlozi. Idlozelani? Elokubhula. Akuyena umuntu wakini ongasekho. Uyamtshela ukuthi ufuna mbhulele ngani. Akathi ngibhulele ngabalozi, akathi ngibhulele ngamathambo, kodwa uthini? Uthi ngibhulele ngedlozi. Ngibhulele ngedlozi.
Ngiyacabanga sesawuthola manje umehluko phakathi kwedlozi nomuntu ongasekho. Uthini uSawule? Ake ungibhulele ngedlozi. Ungenyusele engeyakumusho kuwe. Ake ungibhulele ngedlozi, ungenyusele engeyakumusho kuwe. 9. Owesifazane wathi kuye, bheka uyazi ukuthi uSawule wenzeni. Ukuba unqumile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. Ezweni uSawule ubabulela abantu abanamadlozi, wababulala nabathakathi. Uyakwazi lokho ukuthi kwenzakele. Manje wena mawuzothi ngikubhulele ngedlozi, uthini kahle kahle kimi uyangilinga yini? Ngoba uyazi ukuthi uSawule akazi lo mama lo ukuthi ukhuluma naye uSawule, ngoba uSawule udisguisile, uyishintshile, uqhamuke ngesimo lesaqhamuka ngaso. Uthi uyazi ukuthi uSawule wenzeni. Ukuba unqumile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. Ngaloko ungibekelelani ugibe ukuba ungibulale na? So manje nawe ufuna mina ngikubhulele ngedlozi bese uyabona ukuthi nami ngiyalisebenzisa idlozi, nami nginalo idlozi. Mawuqeda bese uyangibulala. Kahle kahle uyangilinga. Yini wenza kanjalo ngoba uyazi ukuthi abantu abanamadlozi nabathakathi uSawule ubabulele. uSawule wafunga uJehova kuye owesifazane wathi, kuphila kukaJehova awuyi kwehlelwa cala ngalokho. Hayi ngenzele wena into engiyifunayo. Ngeke uzube necala. Ngeke ufe. Ngeke umuntu ozokubulala. Ngenzele nje wena lento engiyifunayo. Wayesethi owesifazane, ngiyakwenyusela bani na? Wathi ngenyusele uSamuel. uSawule ufuna ukwenzani? Ufuna manje ukuthwebula uSamuel. Yayibona indaba yokuthwebula ukuthi akusinto yamanje. Uthi uSawule, khumbula ukuthi uSamuel ushonile bamncwaba. Manje uSawule utshela lo wesifazane ukuthi ngedlozi lakho, sebenzisa idlozi lakho ukuthi ungenyusele, ungithwebulele ubani? uSamuel lo ngasekho. Ngiyacabanga sayithola-ke impendulo ukuthi labantu laba banamadlozi baganga kanjani ngemphefumulo noma ngamathambo abantu bakithi abangasekho. Iyavuleka-ke ingqondo manje, siyabona manje ukuthi kwenzakalani. Nanko okumehluko manje phakathi komuntu, phakathi kwedlozi nomuntu ongasekho. Yamuzwa uSawule uthini? Uthi sebenzisa idlozi ukungenyusela uSamuel akasekho uSamuel. Manje uSawule uthini? Sebenzisa-ke wena idlozi lakho ukungenyusela manje wenza ungithwebulele uSamuel lo ngasekho. Lapho owesifazane embona uSamueli wamemeza ngezwi elikhulu. Owesifazane mayesebona uSamuel usekwenzile lokhu uSawule athi akakwenze, uyambona manje uSamuel. Uqhamuka uSamuel, uqhamuka manje lapha abame khona endlini yalo wesifazane. Abayange emathuneni. Kula emzini walo wesifazane. Manje mayekhuluma kanje uSawule, uwesifazane uyambona manje uSamuel usekwenzile lokhu uSawule akufunayo. Uyambona manje uSamuel. Wamemeza-ke lo wesifazane. Wakhuluma noSawule wathi, ungikhohliseleni na ngokuba unguSawule? Kusho ukuthi lo wesifazane mayebona uSamuel useyamtshela-ke manje ukuthi hayi uyu uSawule lo. Yingakho lo wesifazane sebuza manje uSawule ukuthi ungikhohliseleni ngokuba wena unguSawule. Inkosi yayisithi kuye, ungesabi. Ubonani na? uSawule akakamboni uSamuel kodwa isifazane useyambona. Useyamphendula kuSawule. Uthi ungesabi. Ubonani? Ngitshela ukuthi wena ubonani. Owesifazane wathi kuSawule, ngibona uNkulunkulu ephuma emhlabathini. Wathi kuye, unesimo sini na? Wathi kukhuphuka iqhegu limboziwe ngengubo. Uthi yena ubona uNkulunkulu, akaze ambona uNkulunkulu kodwa uthini kuSawule? Uthi ngibona uNkulunkulu ephuma emhlabathini. Okay? Kukhuphuka iqhegu limboziwe ngengubo.
ngibona umuntu okhuphukayo kodwa wenzeni umbozwe ngengubo, iqhege elidala, ikhehle elidala. uSawule wabona ukuthi nguSamueli. Mayesho kanjalo lo mama, uSawule abona ukuthi uSamueli lo wambona akuyena uNkulunkulu yena lo wamshoya. Yingani kungena uNkulunkulu? Ngoba uNkulunkulu angeke ayongena emathuneni, angeke uNkulunkulu ehle azophila nathi emhlabeni. Definitely useyabona kuSamuel ukuthi hayi lo idlozi lakhe liyambhedisa, kodwa ngiyazi mina ukuthi ubonani. Usuthi ubona yena lo Samuel lo engimfunayo. Sawule wabona ukuthi nguSamueli, wakhothamela phansi ngobuso wakhuleka. Wakhothamela phansi ngobuso wakhuleka. Exactly le ndlela le abantu abakhonza umdali ngokuqiniso besebenzisa yona uma ngabe bekhuleka, bakhothamela phansi ngobuso benze njani? Bakhuleke. So noSawule wenza lona lelo siko lelo. uSamueli 15. uSamueli wathi kuSawule, unginyakaziselani ukuba ungenyuse na? Samuel ukhuluma noSawule manje ngoba uSawule useyambona manje uSamuel. Yawubona-ke manje umehluko. Ithongo usevusiwe uSamuel, uyithongo manje uSamuel ngoba uvuke ekufeni. Kodwa lento lo mama ayisebenzisile idlozi akuyena umuntu ongasekho. Umuntu ongasekho ubani? uSamuel. Nanko-ke manje umehluko. Okay, waphendula wathi uSawule waphendula wathi, ngihluphekile kakhulu ngokuba amaFilisti ayalwa nami. uNkulunkulu ungishiyile. Akasangiphenduli nangabaprofeti nangamaphupho. Ngalokho ngikubizele ukuba ungazise ukuthi ngiyakwenza njani. uSamueli wathi, pho ubuzelani kimi lokhu uJehova esesukile kuwe waba isitha sakho na? uJehova wenzile ngokwakhe njengaloko akhuluma ngami. uJehova kwaphucile umbuso esandleni sakho, wawunika umakhelwane wakho uDavide. Ngokuba awulalelanga izwi likaJehova, awenzanga ulaka lwakhe olushisayo phezu kwama-Amaleki. Ngaloko uJehova wenzile lokhu kuwe namuhla. Wathi futhi uJehova uyakunikela uIsrayeli kanye nawe esandleni samaFilisti. Kusasa wena nendodana yakho niyakuba nami. uJehova uyakunikela nempi yakwa-Israyeli esandleni samaFilisti. Sawule wayesewela phansi ngekhanda, wesaba kakhulu ngenxa yamazwi kaSamueli. Kwabakho khona amandla kuye, akwabakho mandla kuye, ngokuba akadlanga lutho ngosuku lonke nobusuku bonke. Ngiyacabanga-ke impendulo sesiyitholileke. Umehluko phakathi kwethongo nedlozi. Nako lokhu ukuthwebula, ukulumba lokhu umdala uthe akakufuni. Lokho kwenziwe yilo mama ngoSamueli ade kucelwa uPawulu. Sayamtshela-ke manje uSamuel ukuthi wena nendodana yakho nizongijoyina, nizofa nani. Yabona? Enye-ke ingozi-ke yokuhamba uye kulabantu laba abanamanga. Yabona? uSawule uye kumuntu onamanga, wafika wamvusela into ade engayazi. Uyasuka la kwakho uyahamba uya kubantu abanamanga, bafike bakutshela into wena ongayazi. Seniyaqabana emndenini, niqathaniswa yini ukuthi usukile wena la wayofuna into ezikude nawe. Yabona? uSawule usenkingeni manje. Ukudla kusangeni ngani? Usetholile ukuthi le mpi le yamaFilisti azobhekana nayo yena nendodana yakhe ngeke baze basinde, into akade engayazi. Isixwayiso-ke lesi, yekani ukuya kubantu abanamadlozi. Ngaya amagama mina nawe sesiphendulekile ukuthi idlozi yini. Umoya omubi, umoya kaSathane, umoya weyikhova. Akubona abantu bakini abangasekho. Angiphinde. Idlozi umoya omubi, umoya kaSathane, umoya weyikhova, umoya wamadimoni asetshenziswa uSathane ukuze axakanise noma axabanise, axube abantu emhlabeni, abantu bangaphili ngokuthula. Idlozi-ke into enjalo. Sengiyongena-ke manje ku-disc 2.
Lapho-ke manje ngiyochaza ngokuthi abantu abangasekho bona banasabelo sini kulomhlaba, ngoba sesibonile ukuthi amadlozi anasabelo kulomhlaba ngoba umoya wamadimoni, vele amadimoni aphila la emhlabeni. Yingakho engena kubantu abasebenzise egameni labantu abangasekho, kodwa abantu abangasekho akuwona amadimoni. Cabanga ukuthi-ke lokho kukhanya bha. Kukhanya bha ukuthi yini idlozi. Ngiyaphinda, idlozi umoya wamadimoni, umoya kaSathane, umoya weyikhova, umoya womkhohlisi, umoya wokuxabanisa. Yingakho uSawule wababulala abantu abanamadlozi nabathakathi.